Sikubingelele siphinde sikwamukele khona la kwi-Select Africa News Updates. Kusuka omkhulu umsindo nesiphithiphithi kubasebenzi baseSexer House Farm eDriefontein eMhlale ngaphansi kwamasipala isifunda iLembe. Kuthiwa abasebenzi bakhala ngomphathi wabo obabeka isandla emsebenzini eplazini kade akagcini ngokubabeka nje isandla uphinde abanembe nangenhlamba ngaphezulu. Kanti kuthiwa abanye abasebenzi abane bakhona kuleli plaza kuthiwa ke basazikhotha amanxeba ngemuva kokushawa uyena umqashi wabo. Igama lakhe alizange ke lakhishwa ligodliwe ilona ke iphepha ilanga. Kanti sesiqhubekela phambili kuthi usobishini umculi kaMaskandi Mthandeni Igcokama Elisha Manqele onikezwe unqamlajuqu wezinsuku nje ezilishumi ukuba ke akhokhe inhlawulo ka200,000 rand ngezinsolo zokubeka isandla omunye oyintatheli yayo ke isolezwe. Kuthiwa ke ukumholela ukuthi enze lesisenzo sakhe ingoba beyisola ngokuthi ke ibimdicelela phansi ke igama lakhe emculweni. Oyilungu le-ANC eParliament unkosazana May Howard uthi ke izindala lezi zinsolo zokuthi ke uyimpimpi yaseChina ekubizwa ukuthi ke iChina Communist Party kahulumeni waseChina. Uthi ke akwehli kahle enhlizweni yakhe konke lokho uzoba wakhipha ke nalamazwi ukuthi bonke ke uNkulunkulu uyobabusisa laba abambiza ke ngempimpi. Kanti ke vele iSSA iState Security Agency izwakalise okukhulu ukukhathazeka ngokuphepha kwezwe ngemva kwezinsolo zakhe ke unkosazana Harvard ngokuthi ke ubhotshozela iChina izindaba ke